Enye izinkakha kwezikaqedisa isizungu leleti Khumalo ukuthi uhlubuke kakhulu emoyeni ngokwedlula emhlabeni kukaMama Mary ngoba besefana nomama wakhe. Besimhlonipha kakhulu, ubengayona lo muntu lo obethi mina am knowledgeable kakhulu kusho ukuthi nizolalela mina cha. Ubesazi ispace sakhe, makufanele abe umama, ubeba umama, makufanele abe icolleague, abe icolleague. NoThembi Nyandeni uthi ushaqeke kakhulu khathi yazi ukuthi akasekho emhlabeni uMama Mary ngoba nguyena umuntu owamethula kulomkhakha. Indlela abengakhona ubungeke wazi ukuthi ngithi mama noma ngithi sisi kuyena noma ngithini bese sigcine mina naye sibizana mngane ngoba uMary uyiyo yonke into uyakwenza ufike endaweni uzifile like ukuthi ngisekhaya la. Uma kade bona nomlingisi uMagic Hlatshwayo ulahlekelwe kakhulu ngokwedlula emhlabeni kukaMama Mary. Mina ke ngilahlekelwe kakhulu ilo mama kodwa esingakusho sithi sonke nje sithi umoya wakhe mawulale ngoxolo ngilahlekelwe kakhulu. Enye ingqalabutho eyazakhela igama emkhakheni wethelevishini uVusi Dibakwane naye uthi uMama Mary ube umuntu onamahlaya. Usisi Mary ubefana nosisi wami umama umngane ngoba isikhathi esiningi ngangapheli lapha eOrlando lapho wakhe ubehlala khona. Umqondisi womdlalo wethelevishini Generations umxolisi Hulana uthi uzomkhumbula uMama Mary ikakhulukazi indlela ayenza ngayo uma kuqoshwa imidlalo. Bethanda udlala kuthi ku serious avele nje asibhudise xa ndithi action athi konje uthi mangithini konje thini line yami aqibahleke. Izindaba zokwedlula emhlabeni kukaMama Mary ziqinisekiswe indodana yakhe engusaziwayo uSomezi Mhlongo enkundleni yezokuxhumana uTwitter izolo. Le ngqalabutho yazalelwe Soweto eGoli ngoMandulo wango-1939 wase eshada noSomahlaya uNdaba Mhlongo. Kusenjalo lo mkhakha uphinde waqemeka enye engeqiwa ntwala njengoba khona izolo kushone enye inkakha kwezikaqedisa isizungu uWelcome Msomi. Usuku lwemingcwabo yabo belingaqinisekiswa. Lalani ngoxolo niufezile wena umsebenzi lapha emhlabeni.